Phakathi kwezinto izisebenzi zezempilo ezikhala ngazo kulesi sibhedlela, ukugqoza kwamanzi osekudonsa amasonto amathathu, ukugqoza kwemithi kanye nokungaphathwa kahle kwezisebenzi. Sithi sesikhathele ithembiso nakwi-department province ilokade sesikhala ngalamanzi kulesibhedlela ngoba yebo inkinga yamanzi ikhona yonke indawo kodwa awukwazi ukuthi esibhedlela la kukhona iguli sikwamukela ukuthi kunenkinga yamanzi. So uma ukuthi ayixazululeki le nkinga yamanzi sizimisele ngokuthi sigcine simobilize even amalungu omphakathi azovala lesibhedlela ngoba nawo aya-affecteka ngale nkinga esinayo. Nakuba umnyango wezempilo esifundazweni uziphika izinsolo zokugqoza kwemithi kulesi sibhedlela, kodwa iziguli zithi aziluthola usizo lwezempilo ngendlela efanele. Isimo sesificela besisibi kakhulu. Amanzi, amaphilisi, into zey'ngane, amaphedi, imithi yenkaba, kuthiwa akukho. Ngasiyanuka nje isibhedlela. Kwenziwa yini lo ekhona iy'khulu. Zenzani ngani umthetho wazo iy'khulu ngaphakathi ngoba phela izona kufuna sibone ukungcola nezinto ey'khona zilungise ikhulume no-government. Umnyango wezamanzi nenhlanzeko kumasipala weTheku uthi uhlelo lokuncishiswa kwamanzi luholele ekuphazamisekeni kokuhlinzeka ngamanzi izindawo ezahlukene ezakhele idolobha okubalwa nawo uMlaza. Uthi wenzeke izinhlelo zesikhashana zokubeka amathanga amanzi esibhedlela kusalungiswa inkinga yawo.